Ingabe ukholwa ngempela ukuthi umsebenzi onzima ongapheli ungenza umuntu acebe? Ukube lokho bekuyiqiniso, pho kungani umakhi wezitini ovuka ekuseni kakhulu enqeda inyanga esahluleka kwezezimali? Kungani umhlengikazi ozinikela ubusuku bonke ekunakekeleni abanye engahlomuli ngisho nezidingo zakhe ezincane? Kungani umshayeli osebenza amashifu amabili ephila ngethangi elingenalutho likaphethiloli nomoya okhathazekile? Isikhathi eside, lena bekuyinkolelo yami. Bengicabanga ukuthi umzamo yikho konke, ngaze ngabona ukuthi umzamo, uma ungenasiqondiso esicacile, umane nje uyiqhinga lokuziphilisa. Kwakungumkhuba olula oyedwa nje, owawubonakala uhlekisa ekuqaleni, owaguqula ngokuphelele enganginguye kanye nesiqondiso sokuphila kwami. Le ndlela ayidinganga inhlanhla, noma iziqu, noma oxhumana nabo. Kwadingeka nje izinga elisha lokudlidliza. Ngoba, ngikholwe, konke kuyadlidliza, umzimba wakho, imizwa yakho, imicabango yakho, ngisho nemali. Futhi okuguqula ngempela impilo yakho akukhona okwenzayo, kodwa isivinini osihambisa ngaso. Ngikhumbula kahle ngibuka esibukweni ngingaboni ubuso obabubonakala kuso. Indoda ekhathele, enesikweletu esikhulu, futhi engenamali eyayicishe inganele nezidingo eziyisisekelo zokuphila. Bengisebenzela iToronto Fire Department, futhi nakuba bengisiza ekusindiseni izimpilo, bengingakwazi ukusindisa isimo sami sezimali. Njalo ngenyanga kwakwenzeka into efanayo, ngithola umholo wami, ngikhokhe engingakwazi, ngihlehlise okunye, bese ngenza sengathi konke kujwayelekile. Ngaphakathi, umthwalo oqhubekayo wengingicindezela, lowo muzwa wokuphefumula kanzima wokuthi impilo yayidlula futhi ngangingenalo nelincane igunya lokulawula. Kwakungenxa yokuthi umhlaba wawuklanyelwe ukuphumelela kwabanye, nami ngazalelwa nje ukuziphilisa. Ngolunye usuku, indoda egama linguRaymond Douglas Stanford yehla endleleni yami. Wanginika ikhophi yencwadi kaNapoleon Hill ethi "Cabanga ucebe wamane wathi, yifunde ngokucophelela. Okungaphakathi kunamandla okuguqula konke." Angikholwanga. Ngacabanga ukuthi ukuphela kwendlela yokuguqula impilo yami kwakukwenza imali eningi, ukusebenza kanzima, noma ukuthola umsebenzi ongcono. Kodwa noma kunjalo, ngayithatha incwadi ngayibuyisela ekhaya. Ngifunde ikhasi elilodwa ngicabange, lokhu akungenzeki. Akunangqondo. Nokho, okuthile ngaphakathi kwami kwakungenqabela ukuba ngiyeke. Ngaphakathi, ngangizwa ukuthi kunokuthile okungalungile ngokwemvelo ngokukholwa ukuthi isiphetho somuntu kwakukuhlala esikweletini nokukhathala. Lawo magama aqala ukungena engqondweni yami njengamalangabi athe qekelele ethemba. UHill wagomela ngokuthi konke kuqala engqondweni. Ukuthi umqondo yimbewu yazo zonke izimpumelelo. Ekuqaleni ngahleka. Kodwa-ke ngaqala ukubheka impilo yami ngombono ohlukile. Ngaqaphela ukuthi sonke isinqumo engasenza sasivela emicabangweni, nokuthi ikhwalithi yemicabango yami yayibonakala emiphumelweni yami. Futhi yilapho konke kwaqala ukunengqondo. Ngasebenza kanzima, kodwa ngacabanga ngobumpofu. Ngazibona njengomuntu olwile, futhi indawo yonke yavele yanginika izizathu ezengeziwe zokuqhubeka nokulwa. Mhlawumbe nawe wake wakuzwa lokhu, lowo muzwa wokujikeleza amasondo akho ungahambi ndawo. Ukusebenza kanzima, ukuzikhandla kakhulu, kodwa uhlala ugcina endaweni efanayo. Sengathi kunamandla afihliwe akuhudulela emuva, noma ngabe uzame kanzima kangakanani ukuze uqhubekele phambili. Nami ngazizwa ngendlela efanayo. Ngaze ngabona ukuthi inkinga kwakungekhona umsebenzi ngokwawo, kodwa amandla engangiwafaka kuwo. Ngangikhombisa ukuntuleka. Ngakhuluma ngentshiseko yokuntuleka, ngacabanga ngokuntuleka, ngaphila ngokuntuleka. Futhi iCosmos, njengesibuko esithembekile, yayingakwazi ukungibuyisela kuphela lokho engangikubonisa. Kwakulapho-ke ekugcineni ngiqonda ukuthi uRaymond wayesho ukuthini, imiphumela ayiqambi amanga, Bob. Imane nje ibonakalisa ukudlidliza kwakho. Futhi lokho kwakubuhlungu. Ngoba ngabona ukuthi ngangizidalile lelo qiniso ngokwami. Ngangizihlelele impilo yami ezingeni elingalungile. Kwakungeyona inhlanhla embi, kwakungeyona isiphetho, kwakungeyena omunye umuntu, kwakungimi.
Futhi into enzima kakhulu ukuvuma kwakuwukuthi iminyaka eminingi ngangizibangele izinkinga zami ezinkulu. Kodwa okuthile ngaphakathi kwami kwashintsha lapho ngamukela lelo qiniso. Ngokokuqala nganquma ukuyeka ukufuna izimbangela zangaphandle ngiqale ukufuna izimpendulo ngaphakathi kwami. Ngaqaphela ukuthi uma konke kungamandla, ngingafunda ukulawula awakho. Futhi uma ingqondo yami bekuyisidlulisi samaza, ngingakhetha ukuthi ngithumele ini. Kwakuwukuvuka okuthulile okungenakuqapheleka. Kodwa kusukela ngaleso sikhathi kuqhubeke, impilo yami ayizange isafana. Ngaqala ukuzibuza, kuthiwani uma konke engangikuhehe empilweni yami kuze kube manje kwakuyisibonakaliso nje salokho engangikholwa ukuthi kungenzeka kimi? Futhi kuthiwani uma ngokuguqula leyo nkolelo ngingaguqula konke? Bengingenazo izimpendulo okwamanje, kodwa ngokuqala ngangibuzile umbuzo olungile. Futhi kwakuwulowo mbuzo owavula iminyango yendlela entsha, uhambo lapho ngakuqonda khona ukuthi ingcebo, impumelelo, nenkululeko akuqali esikhwameni sakho, kodwa engqondweni yomuntu onquma ukuthi usevele efanele ukuyithola. Ngangidlidliza ezingeni lokuntuleka, futhi ngangingakuqapheli nakancane. Imicabango yami yayinjengomsakazo omdala, uhlezi ulungiswe esiteshini esifanayo, akwanele. Isikhathi esinganele, imali enganele, inhlanhla enganele. Ngivuka ngivele ngikhathazeke ngalokho engingakubanga, bese ngilala ngicabanga zonke izinkinga ezingase zivele. Kwakuwumjikelezo ongabonakali kodwa onamandla. Amandla engangiwakhipha aheha izimo eziningi ezifanayo, izinkinga eziningi, izikweletu eziningi, ukukhathazeka okuningi. Ngangingakuqondi ngaleso sikhathi, kodwa impilo yayivele ibonisa lokho engangikubonisa kuyo. Ngangiboshwe ekudlidlizeni kokuntuleka, futhi indawo yonke, ngokulalela kwayo, yabuya ncamashi lokho engangikudlulisa. Ingxenye enonya kakhulu kwakuwukuthi ngangikholwa ngempela ukuthi ngenza konke ngendlela efanele. Ngasebenza ngokungakhathali, ngadela izimpelasonto, ngazikhandla ngokomzimba, kodwa akukho okwake kwashintsha. Futhi yilapho ukukhungatheka kwakungihlasela. Ngibona abantu abazimisele kancane befinyelela lokho engangikufisa bese ngizibuza, kungani kunzima kangaka kimi? Impendulo engangiyoyithola kamuva yayilula futhi iyathusa, ngoba ngangihambisana nobunzima ngokwabo. Ngayondla ngemicabango yami, ngamagama ami, nangemizwa yami. Cabanga isikhashana, izikhathi ezingaki uke wazitshela, lokho akunakwenzeka, ngeke ngikwazi ukufinyelela lokho, noma ngeke uphile kanje. Yonke leyo migomo iyimbewu yokuntuleka etshalwe emhlabathini wengqondo yakho. Futhi kwenzekani uma utshala imbewu yokuntuleka? Kukhula izihlahla zokwesaba, ukungabaza, nokulinganiselwa. Ngangilime ingadi yonke yemicabango engemihle, kodwa ngisalindele ukuvuna ukuchuma. Kwakunjengokunisela ameva ulindele izimbali. Ngokuhamba kwesikhathi, ngaqaphela ukuthi ingqondo yami yayisebenza njengemagnet. Noma yini engangigxila kuyo, ngokuqaphela noma ngokungazi, yikho engangikudonsa. Futhi lokhu kuqonda kwakunzima, ngoba kwakusho ukuqaphela ukuthi ngingumakhi weqiniso lami. Kodwa kwakukhulula futhi, ngoba uma nginamandla okudala ukuntuleka, ngabe nami nginamandla okudala inala. Ngaqala ukunaka kakhulu imicabango yami yansuku zonke. Ngathola ukuthi iningi labo lalingelona elangempela, kwakuyiziphindaphindo ezizenzakalelayo zesikhathi esedlule. Ukwesaba ukwehluleka, ukuzizwa unecala ngokungenzi okwanele, ukungazethembi ngekusasa. Ingqondo yomuntu ijwayele ukuphindaphinda okuyijwayele, noma ngabe isigcina siboshwe ebuhlungwini. Futhi into ethakazelisa kakhulu ukuthi ukudlidliza kokuntuleka kuvame ukuzifihla njengokuqonda. Ukholwa ukuthi uyangempela, lapho empeleni umane nje uqhubeka nokwesaba. Bangaki abantu abaphila kanjena namuhla? Bakhathazeka ngalokho okungenzeka ukuthi kuyalahleka esikhundleni sokugxila kulokho abangakwakha. Ukwesaba ukulahlekelwa yimali kukhulu kangangokuthi kukhubaza noma yikuphi ukunyakaza okuholela engcebweni. Abantu abaningi basebenza hayi ukuze bafinyelele okuthile, kodwa ukuze bagweme ukwehluleka. Futhi ukuphila ukugwema ukulahlekelwa kuphambene nokuphila ukuze wandise. Ngathola ukuthi kunomehluko omkhulu phakathi kokufuna okuthile nokulungela ngempela ukukuthola.
Wonke umuntu ufuna imali eningi, inkululeko eyengeziwe, ukuthula okwengeziwe. Kodwa bambalwa abazizwa befanele ngempela. Futhi indawo yonke ayilethi lokho okucela ngamazwi akho, iletha lokho okudlidliza ngakho ngenhliziyo yakho. Ngangikhombisa ukwesaba ukungabi nakwanele, ngakho konke empilweni yami kwabonakala kungenanele. Ngolunye usuku, umeluleki wangitshela okuthile engingakukhohlwa, Bob, amandla awaqambi amanga. Okuphethe namuhla kuwumbonakaliso oqondile walokho okuzwayo nsuku zonke. Lawo magama anginqoba njengesibhakela esiswini. Ngoba ngaleso sikhathi, ngaqaphela ukuthi ngangizama ukuguqula umhlaba ngaphandle kokuguqula umhlaba wami wangaphakathi. Bengizama ukuvuna izithelo ezintsha ezimpandeni ezindala. Ukuguqulwa kwaqala lapho nganquma ukuqondisa kabusha ukugxila kwami. Esikhundleni sokuhlala kulokho engangingenakho, ngaqala ukucabanga ngalokho engangifuna ukukudala. Ekuqaleni kwakuzwakala kuphoqiwe. Kwakunjengokugwedla ngokumelene namandla amanzi eminyaka eminingi yokujwayela. Kodwa kancane kancane amandla ami aqala ukushintsha. Ngazizwa ngikhululekile kakhulu lapho ngivuka. Imicabango yageleza ngokucaca okwengeziwe. Futhi okumangaza kakhulu, abantu namathuba aqala ukuvela ngokungalindelekile. Kwakungelona nje ithuba. Kwakuwukudlidliza. Impilo ihlala ikunika lokho okuhambisana nesivinini sakho. Kunjengesiteshi somsakazo, uma ufuna ukulalela umculo weklasikal, akusizi ukulungisa idayela esiteshini sezindaba. Nokho, abantu abaningi bazama ukuphila ngenala ngenkathi belalela isivinini sokuntuleka. Bafuna ukuphumelela, kodwa bakhuluma ngezinkinga. Bafisa ukunqoba, kodwa bakhombisa ukungaqiniseki. Bafisa ukuzimela, kodwa baphila ngokwesaba. Ngemva kokwamukela leli qiniso, ngaqonda ukuthi isinyathelo sokuqala kwakungesona isokuqoqa ingcebo eningi, kwakukuyeka indlela yokucabanga yomuntu ohlala esikweletini. Futhi mhlawumbe yilokho isimo sakho samanje, uzama ukuguqula impilo yakho ngamasiko afanayo okucabanga adalayo izinkinga zakho. Okuyinhloko ukuthi awukwazi ukwakha ingcebo ngaphandle kokuhlanganiswa kabusha kwengqondo. Akunakwenzeka ukubiza inala ngenkathi amandla akho okuphila edliwa impi yokulwa nokwesaba ukuntuleka. Ngaleso sikhathi, ngangizizwa ngivaliwe ekamelweni elimnyama, ngihlola izindawo ngifuna indlela yokuphunyuka. Nokho, isisombululo sasingalokothi sibe ngaphandle, sasihlala kunkinobho yokuvusa ukuqonda kwami. Futhi ngokukhetha ukukhanyisa leyo ndawo, ngabamba iqiniso elilula kodwa elijulile, impilo ayiphenduli emzamweni wakho, iphendula ekudlidlizeni kwakho. Lapho lokho kudlidlizela kushintsha, indawo yakho yonke, ngokungenakugwenywa, ingena ohambweni lokuguqulwa. Ngesinye isikhathi, nganquma ukuthi angisakwazi ukuqhubeka ngiphila kanjalo. Konke engangikufundile ngokuzinikela, inani, nomsebenzi onzima kwabonakala kulahlekelwa yiyo yonke incazelo, njengoba kwakungenziwa shintsho langempela. Ngangikhathele ukuhlala ngiphinda izindlela ezifanayo nokubhekana nemiphumela efanayo. Kwakungalesi sikhathi lapho ngakhetha ukwenza okuthile okuhlukile, okuthile okwakuzwakala kulula kakhulu ukuthi kungasebenza. Ngathatha ishidi lephepha, ngahlala phansi ngokuthula, ngabhala isifiso. Umusho owodwa nje, ngizothola izinkulungwane ezingama-25 zamadola. Ngaleso sikhathi, umbono wawubonakala ungenakufinyelelwa njengengqungquthela yentaba engangingacabangi nokuthi ngingaqala kanjani ukuyigibela. Imali engangiyihola ngonyaka yayingaphansi kwezinkulungwane 4 zamadola, kanti isikweletu sami sase sidlula izinkulungwane eziyisithupha zamadola. Ngangingenalo nencane nhlobo umbono wokuthi ukuphumelela okunjalo kungenzeka kanjani. Nokho, angizange ngikungabaze okwakubhalwe phansi. Ngavele ngakubhala. Futhi, ngingazi ukuthi kuzosho ukuthini, leso senzo esilula sase sizoguqula ngokuphelele impilo yami. Nsuku zonke, lapho ngivuka, ngangithatha lelo cezu lephepha ngiqhubeke nokulisho. Ekuqaleni, kwakuzwakala njengomqambimanga ophelele. Ngangingenaso isizathu esinengqondo sokukholwa yikho. Ngangizizwa nginjengomkhwabanisi ephindaphinda iphupho nje elingena kwenzeka. Naphezu kwalokho, ngahlala ngiqhubeka.
Ngoba ukuqonda okuthile ngaphakathi kwami kwasho ukuthi uma ngifisa ukuphila okusha, kwakumele ngenze ngokukholwa ukuthi kungafinyeleleka. Ukuphindaphindwa kwansuku zonke kwaleso sigaba kwaqala ukungena emqondweni wami ongaphansi. Kwaguquka kwaba yimbewu ehlumayo emhlabathini ovundile wemicabango. Ekuqaleni akukho okubonakale kushintsha. Kodwa okuthile okujulile ngaphakathi kwami kwaqala ukunginika amandla. Ngaqala ukubona izindlela lapho ngaphambilini ngangibona izithiyo kuphela. Ngaqala ukubamba amathuba ayekade engaphutha ngingazi. Imvamisa yami yokudlidlizela yayishintsha. Kwakuyisinyenyela, kungabonakali kangako, kodwa kwakungokoqobo. Ngaqaphela ukuthi lapho ngibuyela kaningi kulelo sifiso, uhlelo lwami lwaphendula ngokungathi kwase kuyinto eyenzekile. Ukulingana kwami ngokomzwelo kwaqala ukuhambisana nesithombe engangisivuselela nsuku zonke. Futhi kwakungaphakathi kulokhu kubukeka kokuvuselelwa kwesigqi lapho umqondo waphuma khona. Ngafunda ngomuntu owayeziphilisa ngokuhlanza amahovisi. Abaningi babengase bancome umsebenzi onjalo, kodwa ngaleso sikhathi ngangisezingeni elihlukile lokuqwashisa. Ngacabanga ngingakwenza nami lokho. Futhi ngazisho ngathi, kodwa uma ngizokwenza lokho kube ngokoqobo, kuzoba ngezindlela zami. Ngeke ngisebenzele abanye. Ngizozisungulela eyami ibhizinisi. Ngangithenga ibhakede, amabhulashi athile, umshini wokupulisha osetshenzisiwe, futhi ngaqala umsebenzi. Ngangingenayo ngisho nemali eyanele yamathuluzi, ngakho ngathatha imali mboleko. Isivumelwano sokuqala sasingamadola ayi-15 nje kuphela. Inani elicishe libe ngelesifanekiselo, nokho lasibeka isisekelo. Ngokushesha ngemuva kwalokho, kwavela esinye isibopho samadola angama-65. Futhi, ngesikhathi esifushane, ngangisevele ngihola izinkulungwane eziyi-12 zamadola ngenyanga. Konke lokhu kwenzeka ngonyaka woyi-1961. Kwakungekho zinguquko kwezomnotho. Kwakungekho nhlanhla eyavela ngokungazelele. Ukuguqulwa okuyikho kuphela okwakubonakala kwakuwumqondo wami. Lapho ulungisa ukudlidlizela kwakho, amathuba abelokhu ekhona ekugcineni ayavela. Awaveli kungakho lutho, ayelokhu ekhona. Umehluko usukwenza lokho ukuthi, ngaphambilini, ukuqwashisa kwakho kwakuvimbezelwe ukuntuleka. Uvimbekile ekuboniseni lokho okulethwa yindalo kuwe, njengoba ukuvumelana kwakho kuboshwe ukwesaba. Ngangiphila kulobo bumnyama. Kwakungemuva kokuba ngishintshe indlela yami yokucabanga lapho ngaqaphela khona ukuthi lokho engakubiza ngokuthi inhlanhla yabanye kwakungumphumela onengqondo wokubheka izinto ngendlela evulekile. Konke ukuxhumana okusha kwezebhizinisi engangikwenza kwakuyibufakazi obubonakalayo bokushintsha komqondo wami. Futhi lapho ngiqaphela kakhulu le miphumela, ukuqiniseka kwami kwajula kakhulu. Kwakuyindlela ephambene ngokuphelele naleyo eyayike yangivimbela. Emuva, ngangilinda ukuthi into ivele ngaphambi kokuba ngikholwe. Manje, ukuqiniseka kwami kwakufika kuqala, futhi umphumela wawuhlala ubonakala. Kwakungalesi sikhathi lapho ngabamba khona amandla okholo olunenhloso, ukusebenza kokubona izinto ngendlela eqondile. Akukho sithiyo kunoma ubani oqonda leli qiniso. Ishiti lephepha lapho engangibhale khona izinkulungwane ezingama-25 zamadola lalingenazo izimpawu ezingaphezu kwemvelo, kodwa lalinencazelo engokomfanekiso. Lalifanekisela ukuzinikela kwami ekuziboneni ngendlela entsha. Konke ukufunda kwakungukuqinisekisa kwami ukuthi inala yayifinyeleleka, ukuthi ngangifanele ukuyamukela. Futhi, kancane kancane, lo mqondo waguquka kusuka ekulindeni nje ube yisiqiniseko esinganyakazi. Okuthakazelisayo ukuthi, ngenkathi impilo yami iguquka, labo ababeseduze kwami bahlala bengashintshi. Babebona impumelelo kodwa hayi uhambo. Babezithandela inhlanhla, ezenzakalweni ezinhle, noma ekungeneleni kwabanye. Nokho, akekho owaqonda ukuthi isisekelo sakho konke kwakuyisinqumo esisodwa, ukuqondisa kabusha ukunaka kusuka kulokho okwakungabikho kuya kulokho okwakungafinyeleleka. Uhambo lwami lwaqala ngobumpofu, ngingenalo ulwazi lwezemfundo, ulwazi lwezobuchwepheshe, noma ubudlelwane bomphakathi.
Noma kunjalo, nganginomqondo okwazi ukuguquka. Futhi lokhu kudlula inani lanoma yisiphi isitifiketi nje. Ngoba lapho umqondo uvutha, awudingi imvume yokwakha. Umane wakhe. Le nqubo elula yokubhala phansi umgomo nokubuyela kuwo nsuku zonke yangikhipha ebuntwini obufanayo, yangiqondisa ekuzithembeni. Futhi uma kukhona isifundo esisodwa esibalulekile engisifundile, ukuthi indalo ayiphenduli ekucabangeni nje, iphendula ekudlidlizeni. Lapho uqala ukukhipha imvamisa ehambisana naleyo yomuntu osesevele ecebile, iqiniso liqala ukuhambisana nokuvumelana kwakho okusha. Uheha imibono, abantu nezenzakalo ezinhle. Hayi ngomlingo, kodwa ngoba ekugcineni uyazivulela ukubona lokho obelokhu bukhona eduze kwakho. Futhi konke kwaqala ngeshidi lephepha elilodwa kanye nesinqumo esiqinile, ukubeka ithemba kulokho okubonakala kungenakwenzeka, ngisho nangaphandle kwanoma yisiphi isibonakaliso esibonakalayo sokuthi kungaphumelela. Lelo kwakukuqala. Futhi ukuqala, lapho kutshalwa ngokukholwa futhi kunakekelwa ngokubekezela, kuguqula noma yikuphi ukungabi nalutho kube umhlabathi ovundile wamathuba. Njengamanje, isayensi iqinisekisa lokho okwakudala kwacatshangelwa njengesayensi yemfihlo. Wonke umcabango esiwukhulisa ukhanyisa imvamisa, uphawu lwamandla olusebenzisana nemvelo yethu esizungezile. Kuyimishini ye-quantum emsulwa. Umqondo womuntu usebenza njengomkhiqizi nomhambisi wamandla kagesi, futhi yonke imizwa esiyizwayo, ukwesaba, injabulo, intukuthelo, ukwazisa, inobunikazi obudlidlizelayo obuhlukile. Lapho uzinikela ngokuqhubekayo emicabangweni yokuntuleka, uhlelo lwakho luphendula ngokungathi lusengozini ngempela, futhi amandla akho ayancipha. Yingakho nje amathuba abonakala anyamalala lapho usesimweni sokwesaba. Umane nje uyeka ukuwabona, hayi ngoba engekho, kodwa ngoba ukuqwashisa kwakho kuhlunga konke okungahambisani nesimo sangaphakathi osisakazayo. Okuphambene nakho kuyiqiniso. Lapho uqala ukudlidlizela ngokuzethemba, ngokuqiniseka, nangokwazisa, yonke into yakho iyashintsha. Ukushaya kwenhliziyo kuyavumelana, umoya wakho uyathula, futhi umqondo wakho ungena ekuvumelaneni nomuzwa wakho oyinhloko. Kulesi simo esiphakeme, uba umgudu ongavimbekile wokuqonda lokho okwakungabonakali ngaphambilini. Futhi kulapho-ke ukuthakatha, noma ngokunembile, ukunemba kwesayensi kuziveza khona. Lokho okwakubonakala kungenakufinyeleleka kuqala ukusondela. Abantu, imibono, amathuba, konke kuqala ukugeleza ngokwemvelo. Kukudlidlizela okuzivumelanisa nemvamisa yesifiso sakho. Ukuzijwayeza kwenothi lenhloso kumile njengendlela eqonde kakhulu nenezishayo engake ngayithola yokubanga lolu shintsho ekuvumelaneni. Ekuqaleni, kubonakala sengathi isenzo nje esiyisifanekiselo, ukubhala isifiso endaweni. Kodwa, lokho elikuzuzayo ngempela ukuxhuma kabusha kwemizwa ngokuziphindaphinda ngokuqwashisa nangamabomu. Isikhathi ngasinye lapho ubuyekeza umgomo wakho, usungula indlela entsha yezinzwa. Konke ukubuyekezwa kuqinisa ukumelela kwangaphakathi, futhi uqweqwe lobuchopho, lungakwazi ukuhlukanisa phakathi kokubonakalayo nokucatshangwayo, luqala ukusebenza ngokungathi lokho okubhalwe lapho sekuwukungeke ngokoqobo. Lokhu kushintsha ukuqonda kwakho, futhi ukuqonda kwakho, nakho, kuguqula izindlela zakho zokuziphatha, imizwa yakho, futhi ngenxa yalokho, imiphumela yakho yokugcina. Iningi labantu lihluleka ukukuqonda lokhu ngoba lifisa ukubona isithelo ngaphambi kokuba lizimisele ukushintsha ukuqonda kwalo. Balinda ukubonakala kwengcebo ukuze bazizwe becebile, ukufika kothando ukuze bazizwe bephelele, ukuvela kwamathuba ukuze bazizwe bephephile. Kodwa, indalo isebenza ngendlela ephambene, uqala ngokuzuza ukuvumelana kokudlidlizela, bese kuphela indawo yangaphandle ibonisa lokho kuguqulwa. Kufana nokushuna umsakazo, kubalulekile ukuthi uvumelane nemvamisa eqondile ukuze uthole ukusakazwa. Uma ufisa ukuzwa umculo kodwa uzithola usushunwe ekungasebenzini, umthwalo awukho esiteshini. Usembikweni wakho wokushuna. Lokhu kwakukuqonda okujulile engakuzuza lapho ngiqala ukufunda nsuku zonke isimemezelo sami siqu. Ngangingenzi nje ukuphindaphinda amagama,
Ngangiqeqesha ingqondo yami ngokuqhubekayo ukuze ibone lokho eyayikade ingakunaki. Ekuqaleni kwakuzwakala njengesenzo esenzeka ngokuzenzakalela, kodwa ngokuhamba kwesikhathi ngabona uguquko olukhulu lwemizwa olwalulethwa yilo mkhuba ojwayelekile kimi. Kwavela amandla amasha ngaphakathi kwami, isiqiniseko sangaphakathi sokuthi lokho engangikufisa kwase kukhona kakade, kodwa kwakungakabonakali nje. Futhi njengoba lo mqondo wawuqina, amathuba aqala ukuvela ngokunemba okucishe kungakholakali. Ingqondo inendlela ethile yokusebenza, i-reticular activating system, ehluza ulwazi. Ibeka phambili lokho okuqinisekisa izinkolelo zethu, ikushaye indiva okunye. Yingakho, lapho unquma ukuthenga imoto ethile, kubonakala sengathi ivela yonke indawo. Yayikhona njalo, kodwa ingqondo yakho manje kuphela eyayibona. Le migomo isebenza nasemalini, empumelelweni nasesithandweni. Ngokulungisa kabusha ukugxila kwakho, ulungisa kabusha ilensi yempilo yakho. Ngalesi sizathu, ukubhala phansi umgomo wakho akuyona into yokugabisa, kodwa kungukuqeqesha kabusha ingqondo. Iyenqanda imodi yokuswela futhi ihambise ingqondo yakho nokuchichima. Kungukuqeqesha isimiso sezinzwa, kuthatha indawo yokwesaba ngethemba elihle. Ngokuphindaphinda ngakunye, ubhala kabusha ikhodi yakho yangaphakathi, uthatha indawo yokungaqiniseki ngethemba eliqinile, nokuswela ngokuphepha. Iphutha elivamile ukunikezela ngaphambi kwesikhathi. Bababhala kanye, bafunde izinsuku, futhi bengaboni lutho olushintshayo, bakubone kungasebenzi. Kodwa indalo ayilandeli ukujaha komuntu. Iyaphendula ekuqhubekeleni phambili, hayi esivinini. Njengoba imbewu idinga isikhathi ukuze ihlume, imvamisa yakho entsha edlidlizayo idinga ukuphindaphindwa ukuze iqine. Lesi kwakuyisipiliyoni sami. Kwadlula izinsuku ngaphandle kokubonakala kushintsha. Izikweletu zaqhubeka zikhona, izimo zazifana, futhi isilingo sokuyeka sasisikhulu. Nokho ngaqhubeka. Ngaphakathi ngangazi, ukufunda ngakunye kwakungukudla okungabonakali. Bese, ngesikhathi esithile, umhlaba wami wangaphakathi waqala ukufana nowangaphandle. Kwavela amathuba amasha ebhizinisi, ngahlangana nabantu engangibakade ngingabazi, futhi, okubaluleke kakhulu, ngangizizwa ngiguqukile. Ngangizizwa ngifanelekile. Incwadi iyisikhumbuzi esingapheli sokuthi uba ngubani. Ikuhambisa ekusindeni uye ekudaleni. Ngokuyifunda ngemizwa, uyayeka ukuba umbukeli bese uba umbhali. Ikufundisa ukucabanga, ukuzwa, nokudlidliza ngenhloso. Lokhu kushintsha yonke into. Amandla awahlali ephepheni, kodwa ekwazini elikuvusayo ngaphakathi kuwe. Yingakho ngihlala ngisho, inkinga akuyona ukusebenza kahle, kodwa ukuzimisela kwakho ukuqhubeka nokuzijwayeza kuze kube yilapho kusebenza. Indalo ihlala iphendula, yithi esiyeka kuqala. Ngokuqonda lokhu, uyabona ukuthi uguquko aluyona imfihlakalo, kodwa luyaqondakala. Imibono ehambisanayo idala imizwa efanayo, ephakamisa izenzo ezifanele, futhi lezi, ngaphandle kokungabaza, zikhiqiza imiphumela. Lena ingqikithi yazo zonke izinguquko ezihlala njalo. Asiheheli izifiso, kodwa kunalokho esiyikho, esikucabangayo, esikuzwayo, naleso esikukholelwayo. Incwadi yomgomo iyibhulogi phakathi kobuwena bamanje nobokuza. Ngokuyifunda ngokuqiniseka, uthumela umyalezo ocacile endalweni nakwena uqobo, ngikhetha ukudlidliza ngokuhlukile. Ngikhetha ukwakha impilo yami. Kulapho uguquko luqala khona. Ngibonile abantu abaningi beqoqa ingcebo enkulu futhi balahlekelwe yikho konke eminyakeni embalwa. Abantu abahlakaniphile, abazinikele, abanezinhloso ezinhle, kodwa abangalungile ngokwengqondo ukuba bagcine lokho ababekutholile. Icala elangigqamela kwakungelika wesifazane ngemuva kwenkulumo. Wathola isinxephezelo samali engaphezu kwezigidi ezinhlanu zamarandi. Kuye, kwakufana nomklomelo welotho, imali eningi kunalokho ayekade eyibonile. Ekuqaleni, wazizwa ekhululekile, eqinile, sengathi zonke izinkinga zakhe zanyamalala. Kodwa, ngemuva kweminyaka emibili, wangifuna futhi. Wayenekweletu edangele futhi elahlekile. Imali yayishabalele.
Lapho ngibuza ukuthi kwenzekeni, wathi angazi Bob. Ngangiphila nje. Futhi imali yanyamalala. Lokho kwangithinta kakhulu, njengoba ngangikubonile lokhu kuphindaphinda kaningi. Imali iyenyuka yehle, kodwa ingqondo ihlala ingashintshiwe. Uma ingqondo ingahambisani nezinga elisha lokuchichima, izama ukubuyela esimweni sayo sangaphambili. Ngikubiza lokhu nge-thermostat yezimali. Wonke umuntu unomkhawulo ongaziwa walokho akukholwa ukuthi ukufanele. Umuntu angathola okuningi isikhathi esithile, kodwa okungaphansi kwengqondo kuzolungisa kuze kube yilapho ikubona kujwayelekile. Leli qophelo lichazwa yiparadigm, izinkolelo, imikhuba, namaphethini engqondo alawula izenzo ngaphandle kolwazi lwethu. Ngakuzwa lokhu nami. Lapho ngiqala ukuphumelela kwezimali, ngazizwa ngingakhululekile. Kwakuyumuzwa ongavamile wobukhwabanisi, sengathi akufanele ngibe nokuningi kangaka. Ngaphandle kokwazi, ngakonakalisa konke. Ngachitha okungaphezu kokudingekile, ngenza izinqumo ezisheshayo, ngasebenza ngaphandle kokuqondiswa. Kwakubonakala sengathi ingxenye yami yayifuna iphethini elidala, lokuswela, lokuvimbela, lokungabi khona. Ngaso leso sikhathi, ngabona okwesabekayo, isithiyo esikhulu kakhulu empumelelweni akuyona ukwehluleka, kodwa ukwesaba okungaziwa kokungakufanelekeli. Lapho lowo wesifazane elahlekelwa imali yakhe, kwakungekona ngenxa yokungakhathali noma inhlanhla embi. Kwakungenxa yokuthi ubunjalo bakhe babungobomuntu ojwayele ukulwela, hayi ukuchichima. Ingqondo esichithe isikhathi esiningi dikumodi yokusinda ayikwazi ukuthi izokwenza kanjani uma ikhululekile. Idala izinkinga, ichithe kakhulu, izibeka icala, idideke. Kufana nokubeka umgijimi webhayisikili emotweni yomjaho, bayoyilimaza imoto, hayi ngenhloso, kodwa ngenxa yokungalungi. Imali ingukukhulisa nje ubunjalo bakho bangaphakathi. Uma ingqondo yakho izinzile, ikhulisa ukuzola. Uma ikwesiphithiphithi, igcizelela isiphithiphithi. Yingakho abaningi befinyelela izimpumelelo ezinkulu bese bewela ngokushesha. Bakholwa ukuthi ukwehluleka kungaphandle, kodwa ukulungiswa kwangempela kumele kube ngaphakathi. Cabanga ngezikhathi lapho uke wabona umuntu ethola isibonelelo, ifa, noma enebhizinisi eliphumelelayo, bese, ngemuva kwesikhashana, konke kubhidlika. Kubukeka njengenhlanhla, kodwa akunjalo. Okungaphansi kwengqondo kufuna ukubuyela ekuqinekeni okujwayelekile. Ingqondo yomuntu ikhetha okwaziwayo, noma ngabe kubuhlungu, kunokusha, noma ngabe kungcono. Lokhu kubhidliza ingcebo yabaningi. Nami ngacishe ngalahlekelwa yikho konke. Kwakungenye yezinto ezinzima kakhulu, kodwa futhi eveza kakhulu. Lapho, ngaqonda ukuthi, ngaphandle kokulungisa kabusha ingqondo yami, ngangizohlala ngibanjwe emjikelezweni wokuzuza nokulahlekelwa. Nganquma, ngaleso sikhathi, ukufunda ingqondo. Ngathola ukuthi iparadigm isebenza njenge-software yangemuva. Ungashintsha indawo, kodwa uma uhlelo lufana, umphumela ngeke ushintshe. Lolu hlelo luqala kusenesikhathi eminyakeni yokuqala yokuphila. Sifunda amazwi anjengokuthi imali ayikhuli ezihlahleni, kumele usebenze kanzima ukuze uyifanele, labo abaningi bayayilahla, futhi, ngokungazi, lokhu kuba amaqiniso. Sikhula sikholelwa ukuthi imali inqabile, ingahlanzekile, iyingozi, futhi lapho siyithola, sizizwa sinecala. Leli cala liyisihlungu sokuchichima. Liyavimba ukugeleza. Lapho sizama kakhulu ukuyilawula, iyasishayisa kakhulu. Imfihlo ukuphula lo mjikelezo ngokwazi. Beka izenzo zakho, qaphela lapho ukwesaba kuzifihla njengokuqapha nokuziqhenya njengokuthobeka. Owesifazane owalahlekelwa yizigidi ezinhlanu neyikhulu namashumi ayisishiyagalombili ezinkulungwane zamarandi akahlulekanga ngenxa yokuchitha imali kakhulu. Wahluleka ngoba akazange akholwe ukuthi ukufanele okuningi kangaka. Uma ingqondo ingakwamukeli ukuchichima, ithola indlela yokukubhidliza. Ngokuqonda lokhu, konke kwahlangana. Ngaqaphela ukuthi imali iyisibuko. Ibonakalisa ukuthi ungubani ngaphakathi. Uma uzibona ufanelekile, ihlala. Uma uzibona umncane, iyabaleka. Lolu shintsho ekuboneni lwangikhulula ekungahambisanini.
Ngokushintsha isithombe sami sangaphakathi, imali yayeka ukuba inkinga futhi yaba yithuluzi. Yaqala ukusebenzela inhloso enkulu. Ukuchithima kwangempela akukona kulokho okuzuzayo, kodwa kumuntu obayikho. Yingakho abaningi abaqoqa ingcebo behlala bengenalutho. Banemali kodwa bengenakwazi. Futhi ngaphandle kwakho, imali iba umthwalo. Yenza kube kubi kakhulu ukwesaba, ukulutheka, nokungazethembi. Ngokuphambene, lapho sihlakulela ingqondo yokuchithima, izinsiza zezimali zivela ngokwemvelo. Awuzifuni ngokuqhubekayo, uyazidonsa. Lapho zikufinyelela, uyazandisa. Lokhu kwenzeka ngoba ukudlidliza kwakho sekuhambisana. Owesifazane owalahlekelwa yikho konke kwakhe wanginika elinye lamaqiniso ajulile, awulokothi ulahlekelwe yilokho okwazi ukukugcina. Ngaso leso sikhathi, nganquma ukungalokothi ngiphinde ngivumele ukwazi kwami ukubeka isithiyo esifihlekile emandleni ami okwamukela. Ukuchithima akuveli enhlanhleni noma ekukwazini. Kunalokho, kuyindaba yombono. Futhi uma ukwazi kwakho kungalungiswanga kabusha ukuze kwamukele impumelelo, uzoqhubeka nokusunduza kude konke okufisayo, noma ngokungazi. Imali ayishintshi ubunjalo bakho. Iyakwembula. Lapho ukhetha ukuziphendukela kwemvelo kwangaphakathi, kubonakala njengokwembuleka nje kobuwena bakho. Uma ungilalele manje, kungenxa yokuthi isifiso soguquko lwangempela sihlala ngaphakathi kuwe. Futhi ngenxa yalesi sizathu esiqondile ngicela ukuthi ume kancane bese ugxila. Uma amazwi ami ekuthintile kuze kube manje, uma ubona amaqiniso ehambisana nomphefumulo wakho, khona-ke ngifuna wenze isinqumo ngokushesha. Cindezela inkinobho like bese ubhalisela isiteshi ngaso lesi sikhathi. Lokhu akuyona nje isenzo esingokomfanekiso noma isikhuthazo esilula salesi sikhala. Kuyisimemezelo sokuzibophezela kuwe uqobo. Ngaso sonke isikhathi ukhetha ukulandela le ndlela, uqinisekisa endalweni ukulungela kwakho ukushintsha ukudlidliza kwakho. Lokhu kukhetha okubonakala kuncane kunamandla amakhulu. Kufanekisela iphuzu lapho uyeka ukuba umbukeli nje wokuphila kwakho futhi uthathe isikhundla somakhi onezinhloso. Ngokucindezela like, usuke usho ngamagama, ngifisa ukuqhubeka nokuzifundisa. Ngifisa ukuqeda imikhuba engizimiselele kuyo. Ngikhetha intuthuko yomuntu siqu. Kungase kuzwakale njengokuchofoza nje, kodwa kuwuphawu lokulungela kwakho ukugcina amandla akho avuselelwe. Futhi lokhu kuwumehluko phakathi kwalabo abashintsha ngempela nalabo abavele baphuphe ngoguquko. Zindla isikhashana, kangaki uke waqala umsebenzi wawuyeka ungakapheli. Kangaki isikhuthazo sokuqala sikushukumisile, bese kancane kancane siphela amandla kuze kube yilapho isimo sibuyela esimweni saso sokuqala. Lokhu kwenzeka ngoba ingqondo inekhono lokukubuyisela endaweni oyijwayele. Ikhetha ukuhlupheka okujwayelekile kunokunwetshwa okungaziwa. Yingakho izibopho ezincane zansuku zonke zibaluleke kangaka. Zibuyisela ingqondo yakho engaphansi kwengqondo, zibonise ukuthi lesi sikhathi sihlukile, ukuthi manje kukhona ukubambelela, ukuthi manje kukhona ukucabanga okuqinile. Ngibone abantu abaningi kakhulu beshintsha izimpilo zabo ngokuphelele lapho bekhetha ukuhlala beqinile, ngisho noma kungekho miphumela esheshayo. Baqhubeka nezifundo zabo, ekuzijwayezeni, ekuziqapheleni kwemicabango yabo, futhi, njengoba isikhathi sihamba, yonke into yaqala ukuzihlela kabusha. Amandla abo aguquka, futhi, ngenxa yalokho, imvelo ebazungezile nayo yaqala ukushintsha. Lokhu kuwumphumela wokubekezela, amandla okugxila okuqondisiwe. Mhlawumbe ukubheka lokhu njengokuqukethwe okubukwayo nokuzwakalayo, kodwa iqiniso liwukuthi yonke into iqala ngokukhetha okulula. Yilokhu kucabanga okusetha indlela yento engakaze ibonwe. Ngaso sonke isikhathi lapho ubuyela kulesi sikhala, isinqumo ngasinye sokulalela, sokucabanga, nokwenza, ukhulumisana nomlayezo ocacile engqondweni yakho engaphansi kwengqondo, ngifisa ukukhula. Ngikufanele ukuphumelela. Ngilungele ukwamukela ulwazi olusha. Futhi ingqondo engaphansi kwengqondo, ngemvelo yayo yokulalela, iqala ukuhambisana nale ndlela entsha. Yile ndlela okwakhiwa ngayo imodeli entsha yengqondo, umbono owodwa ngesikhathi, isimo esisodwa esihambisanayo ngesikhathi.
Akukhona ngokufeza izinguquko ezinkulu ngokungazelele, kodwa ngokuqhubeka nezinqumo ezincane kuze kube yilapho zihlanganiswa nobunjalo bakho. Futhi yilokho kanye lenketho ekufanekisayo. Ngokwenza kusebenze, ngokuqhubeka, ngokubambelela, uqinisa inqubo yakho yenguquko. Ngikhumbula okokuqala ngizenza isivumelwano nami uqobo. Ngangisesimweni esibi kakhulu sezimali, nginesiphithiphithi esingokomzwelo, futhi ngikhathele ukuphinda amaphutha afanayo. Nokho, nganquma ukuthi, kusukela ngaleso sikhathi kuya phambili, ngizokwenza isenzo esihlukile nsuku zonke, noma ngabe sincane kangakanani. Futhi yilokho kanye okwenza yonke into yaqala ukushintsha. Ekuqaleni, kwabonakala kungabalulekile, kodwa amandla ayekuso ukuphindaphinda. Kufana nokunisela imbewu, awuboni umphumela ngobusuku obubodwa, kodwa ngokuqhubeka, izithelo zizovela ngokungangabazeki. Iningi labantu liphonsa ithawula lapho impumelelo isizobonakala. Baphazamisa uhambo lwabo ngoba abakakakhi ukuzethemba kulokho okungabonakali. Kodwa kulesi sici esingabonakali lapho yonke into iqala ukuthatha isimo. Ngesinqumo ngasinye sokuqhubeka, ngisho nangaphandle kobufakazi obubonakalayo, ukhombisa indalo ukuthi ukukholwa kwakho kudlula ukungabaza kwakho. Futhi yilokhu kukholwa okuhlula izithiyo ezinkulu. Ngakho-ke, uma ulapha, ulalele lamazwi, ungavumeli lamandla aphume. Bamba leli thuba. Chofoza manje ujoyine. Kwenze lokhu kube isisekelo, isikhumbuzo sansuku zonke sokuthi ulandela indlela entsha. Kwangathi lokhu kuxhumana kungaba yithuba lakho eliguqukayo, ingqophamlando yokuqala isikhathi esisha. Ngoba iqiniso liwukuthi ushintsho alwenzeki ngokungazelele, lubonakala lapho ukhetha ukungahlehli. Futhi yilokho engikufisayo kuwe manje, ukuzinikela. Ukuzinikela ekuzithuthukiseni kwakho. Ukuzinikela kumina wakusasa. Ukuzinikela ekusaseni olwakha ngalo, ngisho noma kungakabonakali okwamanje. Ngoba lapho uzinikela ngempela, yonke indalo izihlela kabusha ukuze ikusekele. Yonke into iqala ukuhlangana ukuze kuzuze labo abahlala bevumelana, labo abaqhubeka nokuzimisela kwabo ukuthuthuka. Ngakho-ke, yenza lesi sinyathelo manje. Hayi nje ngenxa yami, kodwa nangenxa yakho uqobo. Qinisekisa buthule, ngikhetha ukuqhubeka kulolu hambo. Futhi kusukela ngalolu mzuzu, bona ushintsho. Amandla akho aguquka. Ingqondo yakho iyakhula. Indalo iqala ukuphendula. Yile ndlela izinguquko zifezeka ngayo, isinqumo esisodwa esiqaphelayo ngesikhathi. Kangaki ubuyihlola izifiso zakho wathi, akulona isikhathi esifanele, anginazo izinsiza zezimali, izimo zinzima kakhulu kimi. Mhlawumbe ukholelwa ukuthi kuukushoda kwesikhathi, kwenhlanhla, noma ngisho nekhono, kodwa ngivumele ngiveze okungavamile ukushiwo, akukho kulokhu okuyisithiyo sangempela. Okukuvimba ngempela imodeli yakho yengqondo, iqoqo elingabonakali lezinkolelo, amasiko, kanye nokuziphatha okungokomzwelo okulawula ukuphila kwakho njengohlelo olucashile. Awuyikhethi imodeli yakho, yafakwa kuwe kudala ngaphambi kokuba uthuthukise ukubona okunjalo. Yaqubuka ezingxoxweni ezazizwakala ekhaya, ezinkolelweni zabazali bakho, ekwesabeni kwakho kobuntwana. Futhi manje, ngisho nasebudaleni, libeka imingcele ekutheni ungakanani umcebo ozivumela ukuthi uwuthole, ukuthi ungakanani injabulo okholelwa ukuthi uyayifanele, futhi nangendlela othanda ngayo. Ungakwazi ngisho nokufunda yonke imibhalo ekhona, uhambele izingqungquthela, wenze ukuqeqeshwa, kodwa uma imodeli yakho yengqondo ihlala ingashintshi, uzobuyela lapho waqala khona ngokungagwemi. Kungalesi sizathu abaningi beba nomjikelezo wenjabulo nokuphoxeka. Baqala ngentshisekelo, bazinikele ekushintsheni, futhi ngemva kwesikhathi esithile, yonke into ibuyela esimweni sayo sangaphambili. Lokhu akubangelwa ukwehluleka komuntu ngamunye, kodwa ngenxa yokuthi uhlelo oludala lubuyela ekulawuleni. Ukholelwa ukuthi ucabanga ngokuqapha, kodwa amaphesenti angama-95 wezimo zakho zenziwa ngokuzenzakalelayo, zisuka engqondweni yakho engaphansi kwengqondo. Futhi kuleso sigaba lapho kuhlala khona imodeli yengqondo, ayikwamukeli ukucabanga okuqondile, iqonda ukuphindaphindwa kuphela.
Ngikhumbula isikhathi lapho imodeli yami yengqondo yangilimaza ngokuqhubekayo. Ngangihola imali eningi kunalokho engake ngakucabanga, kodwa ngaphakathi, ukwesaba okufanayo kokubhuntsha kwezezimali kwakusasekhona, umuzwa ofanayo wokungafaneleki. Ngakho, ngokungahlosile, ngadala izimo ezizokwenza ngilahlekelwe yilokho engangikuzuzile. Kwakungathi ingxenye yami yayidinga ukufakazela ukuthi ngangingafanele lelo zinga. Futhi leli iqiniso elibuhlungu ngengqondo yomuntu, sizizwa singakhululekile lapho sibhekene nalokho okwedlula umkhawulo walokho esikubheka njengokufanelekile kithina. Impumelelo, kubaningi, iyindawo engajwayelekile njengobumpofu. Kungenzeka uke wabhekana nokufanayo. Uthola ukwanda komholo, kodwa bese kuvela izindleko ezintsha. Uthola inani lemali elingalindelekile, kodwa kuvela ubunzima obulilahlayo. Uqala ubudlelwane obunempilo ngokomzwelo, kodwa ungazi, uqala ukwakha izingxabano ezingekho. Konke lokhu kuwukuvezwa kwemodeli yengqondo, lowo owawunguye ofuna ukuvikela ibhalansi endala, ngisho noma leyo bhalansi imelela ukuhlupheka. Ngoba engqondweni engaphansi kwengqondo, okujwayelekile kunikeza ukuphepha okukhulu kunokusha. Futhi inqobo nje uma ungashintshi lolo hlelo, uzoqhubeka uphinde izindaba ezifanayo, kuphela ngezinhlamvu ezahlukene. Kuyini-ke okufanele ukwenze? Isinyathelo sokuqala siqukethe ukuqwashisa. Qala ukuziqaphela. Thola lapho uphinda khona ukuziphatha okufanayo, lowo mzuzu lapho okuthile kuqhubeka kahle futhi, ngokungazelele, wakha isizathu sokuma, noma lapho usuzokwenza okuthile okukhulu futhi izwi langaphakathi linyenyeza, akululekwa. Lelo zwi aliveli ekuboneni kwakho, kungukujwayela kwakho okuzama ukuvikela ekushintsheni. Isigaba sesibili, ukufaka esikhundleni ngamabomu lelo zwi. Lokhu ukuzuza ngokuzihlola ngokuphindaphinda imibono emisha nokuziphatha okusha. Imodeli yakho yengqondo yamanje yakhiwe ngokwenzeka kaningi, izofakwa esikhundleni yileyo nqubo efanayo kuphela. Cabanga ngeminyaka oyichithe ulalele imishwana efana nokuthi imali ayilethi injabulo, kufanele uhlupheke ukuze ukufanele, ukuphupha kakhulu kuyingozi. Ngaso sonke isikhathi lapho le mibono ishiwo, yagxilisa izimpande ezijulile engqondweni yakho engaphansi kwengqondo. Manje, cabanga ngamandla okufaka esikhundleni lokho ngezinkolelo ezintsha, ezondliwa nsuku zonke ngokungaguquki. Ngiyafanele ukuphumelela. Imali iyithuluzi lokulungile. Impumelelo ingokwemvelo kimi. Ekuqaleni, le mishwana ingase izwakale ingamanga, kodwa ngokuhamba kwesikhathi, ubuchopho bakho buqala ukubamukela njengento engokoqobo. I-neuroscience ikubiza lokhu nge-neuroplasticity, ama-synapse alungiselela kabusha, kwakhiwa ukuxhumana okusha, futhi ukuziphatha kwakho kuyashintsha. Kodwa nansi iminingwane iningi elingayinaki, ukushintsha imodeli akukhona ngamandla entando, kungudaba lokubambelela. Amandla entando awusizo, kodwa asesikhashana. Ukubambelela, lapho kugqugquzelwa umbono wengqondo ocacile nangomzwelo, kungena ngokujulile engqondweni engaphansi kwengqondo futhi kulungise uhlelo. Ngakho-ke, imfihlo ayikho ekulweni nodala, kodwa ekwakheni okusha kuze kube yilapho okudala kungabi nasihle. Awususi inkolelo endala, uyifaka esikhundleni ngenye eqinile. Ngafunda ukuthi ukwesaba kumane kuyisibuko semodeli ephelayo. Kuvela lapho ingqondo yakho izama ukubuyisela endaweni yakho yokunethezeka. Kodwa uma uhlala uqinile, uma udlula kulokho kwesaba bese ulandela ngesenzo, yilapho isimo sakho esisha siqala ukuzalwa. Ngoba ukwesaba yisithiyo sokugcina ngaphambi kokukhula. Futhi lapho usinqoba, ingqondo engaphansi kwengqondo iyaqonda, lokhu kuyinto entsha ejwayelekile. Kusukela lapho okwakubonakala kungenzeki kuba okwemvelo. Iqiniso liwukuthi akukho okungalungile ngawe. Okukhona iqoqo lezinkolelo ezingakusizi manje. Futhi manje, kungumsebenzi wakho ukuzifaka esikhundleni. Sonke sinamandla okushintsha, noma ngabe iminyaka yethu yobudala, isikhathi esidlule, noma isimo samanje. Awuyona imiphumela yezimo zakho, uyimiphumela yezinqumo zakho, futhi okubaluleke kakhulu kuzo ukuqonda ukuthi yini ofuna ukuyikholelwa ngawe. Ngakho-ke, qala manje.
Beka izindlela zakho, thola lapho uzidiliza khona wena uqobo, bhala phansi izinkolelo ezikuvimbayo, bese udala ezintsha, ezinamandla kakhulu. Zifunde nsuku zonke ngomzwelo kuze kube yilapho ziba ezemvelo. Ngokuphindaphinda ngakunye, imodeli endala iyaba buthaka futhi entsha iqina. Ngosuku olulodwa, ungakuboni, uzobuka impilo yakho ubone ukuthi konke kushintshile, hayi ngoba umhlaba ukunike okuhlukile, kodwa ngoba ekugcineni wawuyeka ukuba isiboshwa sobunjalo bakho obudala. Uma usuqonda lokhu, ukwesaba kuyanyamalala, ukukhathala kuyaphela, futhi umuzwa omusha uyakuthatha, wokuthi amandla abelokhu esezandleni zakho, elele nje ngaphansi kwezendlalelo zezinkolelo ezitholakale njengefa. Futhi kungaleso sikhathi lapho ukhululeka khona ngempela. Ngikhumbula owesifazane owazozikhuluma nami emva kwengqungquthela. Wayebukeka ezolile, kodwa amehlo akhe ayephathe umthwalo, ubunye engangisuke ngabubona kubantu abaningi abaphumelela okuthile bese, ngokuzumayo, balahlekelwa yikho konke. Wangitshela ukuthi wayethole $280,000 eziwaka zamadola njengesinxephezelo ecaleni. Kwakuyimali enkulu kunayo yonke ayeke wayibona empilweni yakhe. Wayekholelwa ukuthi ekugcineni izinto zazeneka futhi lelo nani lizoba yiphuzu lakhe lokuguquka. Futhi isikhashana esithile kwaba yilokho okwabonakala kwenzeka. Wakhipha izikweletu, wathenga imoto entsha, wahamba, wenza iminikelo futhi wasiza amalungu omndeni. Kodwa eminyakeni emibili kamuva, wayesezikweletini futhi mhlawumbe esimeni esibi kakhulu kunakuqala. Wahluleka ukuqonda ukuthi lokho kungenzeka kanjani. Ngaqonda ngokushesha. Imali yayishintshile, kodwa ingqondo yakhe yayingashintshanga. Iphethini yangaphakathi, inqubo eyayilawula izinqumo zakhe, imizwa yakhe, kanye nobudlelwano bakhe nengcebo, kwayehlala kufana ncamashi. Uma imali iza engqondweni engakalungiswa ukuyamukela, ayitholi isakhiwo sokuyibamba. Kunjengokuthela amanzi ebhakedeni elivuza, kungakhathaliseki ubungako obukufaka, konke kuphuma kubese kunyamalala. Ingqondo efundiswe ngobumpofu izohlala idala ubumpofu, noma ngabe izungezwe amathuba. Futhi lokho akulona iphutha, ukufundiswa nje. Kusukela esemncane, abantu abaningi bafundiswa ukuthi imali iyingozi, ukuthi ingcebo iyonakalisa, nokuthi impumelelo ingeyabambalwa abakhethiwe. Futhi noma bengaqapheli, le mibono iba yimithetho yangaphakathi. Uma umuntu okholelwa kulokhu ethola inani elikhulu, ingqondo yakhe engaphansi komqondo iba sengxabanweni. Izwakala sengathi kukhona okungahambi kahle, ukuthi lesi simo sengcebo asiphephile. Bese-ke, ngokungazi, umuntu wenza konke ukubuya endaweni eyijwayele, leyo yokuswela. Lo wesifazane wayengeyena ongenacala noma ongenandaba. Wayengakaze afunde ukuzizwa ekhululekile ngengcebo. Inqubo yakhe yayisho ukuthi imali ayizinzile, ukuthi labo abaningi bayagcina beyilahlekelwe, nokuthi ukuba kuningi kakhulu kuyingozi. Futhi ingqondo engaphansi komqondo ihlala isebenza ukuqinisekisa izinkolelo ezizibambele. Lena indlela ingqondo yomuntu egcina ngayo ukuvumelana, noma ngabe lokho kuvumelana kusho usizi. Waqala ukuchitha imali ngokungaphezu kwamandla, hayi ngoba ejabula, kodwa ngenxa yecala. Icala lokuba nemali eningi kunabanye, icala lokugqama, icala lokubonakala engenakubonga ngandlela thize ngokuthola okuningi kangaka. Futhi umphumela wawubikezelwe, ngokushesha, konke kwanyamalala. Ngiyibone le ndaba iziphinda izikhathi ezingenakubalwa. Abantu bewina ilotho, befumana ifa elikhulu, bephumelela, futhi emva kweminyaka embalwa, bebuya ncamashi lapho baqala khona. Hayi ngoba babengabaphathi abampofu, kodwa ngoba umhlaba wabo wangaphakathi wawungakalungisi izinga elisha lengcebo. Imali ikhulisa lokho osekukuwe. Uma kukhona ukwesaba ngaphakathi, izokukhulisa ukwesaba. Uma kukhona ukungazethembi, izokukhulisa ukungazethembi. Kodwa uma kukuwe kukhona isithombe esiqinile sokufaneleka, inhloso, nokubonga, izokukhulisa ukuthula. Yingakho ukulungiswa kwengqondo kubaluleke kakhulu kunanoma iyiphi isu lezezimali. Kwathatha isikhashana ukuba nami ngikuqonde lokhu. Ngesikhathi ngiqala ukwenza imali, ngazithola ngiphinda iphethini efanayo.
Ngachitha kakhulu, ngifuna okuhlangenwe nakho okweqisayo, sengathi kwakudingeka ngifakazele okuthile emhlabeni noma ngikulahle ngokushesha okukhulu. Ngesikhathi esithile, ngaqaphela ukuthi ngangizama ngokungazi ukubuyela endaweni engangizizwa ngiphephile kuyo, ukwehluleka. Kwangaleso sikhathi lapho ngaqonda khona ukuthi inselele yangempela akukhona ukudala ingcebo, ukugcina isimo sengqondo somuntu onengcebo. Ukuba nengcebo akukhona ukuba nemali, kumayelana nokuba nengqondo engacebile. Futhi ingqondo engacebile iyinto okudingeka itshalwe. Kuqala ngokuthi uzibona kanjani ngokuphathelene nemali. Uma ucabanga ngabantu abacebile, kuza ini engqondweni yakho? Ukuziqhenya, inkohlakalo, inhlanhla. Uma nje uhlobanisa ingcebo nokuthile okungalungile, ingqondo yakho engaphansi komqondo ngeke ivumele ukuba ihlale nawe. Yingakho abaningi bewonakalisa amathuba abo ngokungazi, ngoba ubuchopho bomuntu bufuna ukuvumelana phakathi kwenkolelo neqiniso. Uma ukholelwa ukuthi ukuba nengcebo akulungile, uzothola indlela yokuyisusa ingcebo. Ngivame ukusho ukuthi imali ayibashintshi abantu, imane iveze ukuthi bangobani ngempela. Isusa izifihlabuso futhi ikhulise ubunikazi. Ngakho-ke, ngaphambi kokuthola imiphumela emikhulu, kubalulekile ukwakha isithombe esisha sakho. Owesifazane engikhulume ngaye wayengayigcina leyo mali ukube wayesebenze engqondweni yakhe, ukube wayefunde ukuzibona njengomuntu okwazi ukuyiphatha ngobuhlakani. Wayengadingi umeluleki omusha wezezimali, wayedinga iqoqo elisha lezinkolelo. Futhi le nqubo ingokomzwelo kakhulu. Ngoba akukhona nje ukuqonda imali, kodwa kumayelana nokuphulukisa ubudlelwano onabo nayo. Imali akuyona isitha. Ayinamandla, isandiso samandla akho, isibuko sezinkolelo zakho. Uma ukholelwa ukuthi imali inqabile, uzozwa ukwesaba njalo uma iza. Uma ukholelwa ukuthi imali iyithuluzi lokukhula nokunikela, uzoyisebenzisa ukudala, ukukhula, ukusiza. Amandla emali aphendula kumuzwa okhona ngaphakathi kwakho, futhi lowo muzwa uzalwa umbono wakho wangaphakathi. Ngikhumbula ngimtshela, awuyilahlekelanga imali, walahlekelwa nje ukuvumelana nokudlidliza kwengcebo. Wathula namehlo akhe agcwala izinyembezi. Futhi ngabona ngaleso sikhathi ukuthi wayeqondile. Imali yayingakaze ibe inkinga. Inkinga kwakuyilokho ayekukholelwa ngaye uqobo. Futhi uma umuntu eshintsha lokho akukholelwayo ngaye uqobo, ushintsha nalokho akukholelwayo ngomhlaba. Uma uzibona kule ndaba, qonda lokhu, akukhathaleki ukuthi usulahlekelwe kangakanani. Ungaqala phansi futhi kulokhu, ngengqondo elungiselelwe ukwamukela, ukugcina, nokwandisa. Ingcebo akuyona indawo okuya kuyo, isimo sengqondo. Uma uba umuntu odlidliza ingcebo, indalo ithola izindlela eziyinkulungwane zokukuthumelela okungokwakho ngempela. Konke kuqala uma uyeka ukucabanga ngokuthi ungathola kanjani imali eningi bese uqala ukucabanga ngokuthi ungaba kanjani umuntu okwazi ukuyigcina. Ngoba imali iyadlula, kodwa umbono oyihungayo uhlala nawe kuze kube phakade. Kukhona abantu abakhuphukela phezulu futhi, ngokungalindelekile, bawe sengathi indalo yabakhipha ngamabomu esikhundleni sabo. Nokho, indalo ayisusi lutho kunoma ubani, imane ibuyisele kumuntu ngamunye umfanekiso oqondile walokho okudlidliza ngaphakathi kuye. Ngibone izigameko ezinjalo izikhathi ezingaphezu kwengakwazi ukuzibalula, futhi eyodwa yezindaba ezangihlaba umxhwele kakhulu kwakungekaMike Tyson. Indoda eyathi, isencane kakhulu, yazuza udumo, ithonya, ukuthandwa, kanye nengcebo eyadlula $360 ezigidi zamadola aseMelika. Wayenako konke abaningi abafisa ukuba nakho, ikhono, amandla, ukuqashelwa, kanye nezinsizakusebenza zezezimali. Nokho, eminyakeni embalwa nje, konke kwanyamalala. Hayi ngoba walahlekelwa amakhono akhe, kodwa ngoba ingqondo yakhe yahlala iboshelwe ekudlidlizeni kwesikhathi sakhe esidlule. Wafunda kusukela esemncane ukuthi umhlaba uyindawo enobuntu obungalungile, ukuthi uthando lunezimo, nokuthi ulaka yiyona ndlela kuphela yokuhlonishwa. Wakhulela esimweni sokuhlupheka, ukuswela, nokwesaba.
Futhi noma ukugeleza kwemali kwaqala ukungena, lowo mntwana okhathazekile wayesaphila ngaphakathi kuye, ekhalaza, engabaza konke nakubo bonke. UTyson akalahlekelanga ingcebo yakhe ngenxa nje yokuqoma, kodwa ngoba, ngaphakathi kuye, akakaze azibone efanele ukuzinza. Ingqondo yakhe engaphansi komqondo yayisasebenza ngesisekelo semodeli yokusinda. Futhi uma ingqondo ikhipha ukusinda, ihlehlisa noma yisiphi isakhiwo esimele ukuhlala unomphela. Imali yafika ngokushesha, kodwa isimo sengqondo asilandeli. Futhi lena yindlela ncamashi indalo esebenza ngayo, igcina kuphela lokho okuhambisana namandla ayo. Uma ingqondo yakho idlidliza ngobumpofu, noma ngabe uthola inala, izophuka kuze kubuye konke ephuzwini lokulingana kwangaphakathi. Kunjengokuzama ukugcina isakhiwo samatshe esihlabathini esijulile, inkinga ayikho esakhiweni, kodwa esisekelweni saso. Ngakolunye uhlangothi, kukhona abantu ababhekana nezingqinamba ezinkulu impilo eyake yaziveza futhi, naphezu kwalokho, baphumelela kusukela ngaphakathi kuya ngaphandle. U-Oprah Winfrey uyisibonelo engisibambela njengobufakazi obuphilayo bokuthi ikhono lokuguqula lilele ngaphakathi emphefumulweni, hhayi ezimweni. Wafika emhlabeni edolobhaneni elincane eMississippi, phakathi kobumpofu obukhulu. Wabekezelela ukuxhashazwa, ukwedelelwa, ukuthotshiswa, nokho wakhetha okuthile abambalwa abakukhethayo, ukungavumeli ukukhathazeka kuchaze inani lakhe. Ngenkathi abaningi bezihlobanisa nezibazi zabo, yena wazihlobanisa namandla akhe. Kusukela esemncane, waqonda ukuthi ukuphela kwendlela yokubalekela ukungabonakali kwakukukhulisa ukukhanya ngaphakathi kuye. Futhi yilokho ncamashi akwenza. Ukudlidliza kuka-Oprah kwakuhlala kuwukudlula, inhloso, uthando, nosizo. Futhi yingakho indalo yaqhubeka nokwandisa konke ayekuthinta. Wakha umbuso hhayi ngoba wayehlose ukuba usozigidi, kodwa ngoba wanquma ukukhonza umhlaba ngobuqotho bakhe. Ingcebo yamane yaphendula ekuvumelaneni kwamandla akhe. Lezi zibonelo ezimbili zikhombisa okuthile abaningi abakushaya indiva, imali ayinazimiso zokuziphatha. Ayiklomelisi futhi ayijezisi, imane iqinise. Iqinisa ukwesaba, uma ukwesaba kuyilokho okudlidlizayo. Iqinisa uthando, uma uthando luyilokho okuholayo. Iqinisa ubunye, uma ubunye bukhona kakhulu. Yingakho abantu abaningi kangaka belahlekelwa yikho konke, hhayi ngenxa yokuthi abazi ukuthi bakuthole kanjani, kodwa ngenxa yokuthi abakafundi ukugcina ukudlidliza kobunono. Kulula ukufisa ingcebo, kodwa kudinga isibindi ukuba umuntu odlidliza kuleli zinga. Ngoba ukuchuma kufuna ubuntu obusha. Futhi lobu buntu obusha kumele buhlanyelwe njengengadi yezithelo. Nsuku zonke, kumele kukhishwe ukhula lokuntuleka, lawo mazwi angaphakathi amancane athi, awukufanele lokhu kukhulu kakhulu kuwe, bazokuthatha lokho okufezile. Lezi zinkolelo eziphindaphindwa ngokuthula yizo ezicekela phansi imiphumela ethembisa kakhulu. Indlela kuphela yokuzithulisa iwukuzifaka esikhundleni seqiniso elisha, iqiniso elisuka ekuqwashiseni okuqotho, ekuzazini, nasekuqeqesheni umcabango okuqhubekayo. Mina uqobo ngike ngabona abantu abanamakhono bezicekela phansi ngokukholelwa ukuthi abakufanele impumelelo. Lapho kuvela ithuba, okuthile okujulile ngaphakathi kubo kwabenza bahlehla. Ngezinye izikhathi kwakungukwesaba ukwahlulelwa, ngezinye izikhathi icala lokushiya othile ngemuva. Kodwa empeleni, kwakusuka njalo emthonjeni ofanayo, iphethini lokungafaneleki. Futhi yile ndlela ecekelisa phansi imibuso yonke futhi ivimbe izigidi zabantu ukuthi zingafezekisi amandla azo aphelele. Lokhu kungenxa yokuthi ingqondo engaphansi kwethonya inqaba engabonakali, umngcele ochaza ukuthi umuntu uzivumela kangakanani ukuba achume. Lapho lo mngcele ufinyelelwa, bazicekela phansi ukuze babuyele kulokho abakubheka njengendawo ephephile. Okuhlukanisa labo abaphumelelayo kulabo abahlulekayo akukhona ubuhlakani noma ikhono, kodwa ukwakheka kwengqondo yabo. Labo abahlakulela ukubonakaliswa kokuchichima, abakholelwa ukuthi bakufanele lokho abanakho futhi bangathuthuka ngisho nangaphezu kwalokho, bahlala beqinile ngisho noma imvelo yabo ishintsha-shintsha. Lokhu kuzinza kwangaphakathi kubonakala kuzo zonke izinhlangothi zokuphila,
kwezezimali, ebudlelwaneni, kwezempilo, nasekuthuleni. Kulesi simo sokuvumelana okujulile akukho bungozi obungabuphazamisa. Yingakho ngigomela ngokuthi ubunono bangempela buqala kokungaphatheki. Akukhona ukuthi mangaki amadola asebhange lakho, kodwa ukuthi luqwashisa olungakanani oluhlala engqondweni yakho. Uma uzibona njengomuntu okwazi ukuchuma, imali iba umphumela wemvelo wokudlidliza kwakho. Uma uzibona umncane, umkhathi uvimbela amathuba akho ukuze akugcine uvumelana nenkolelo yakho. Konke okuhlangenwe nakho kwakho kuyisibuko salokho ozikholelwa ukuthi uyikho. UTyson no-Oprah bakhombisa izindlela ezimbili ezihlukene zomthetho ofanayo. Oyedwa ukhombise ukuthi kwenzekani lapho impumelelo idlula ukuqwashisa. Omunye ukhombise ukuthi kungenzeka yini lapho ukuqwashisa kuthuthuka ngokushesha kunanoma yisiphi isithiyo. Akekho owabusiswa ngenhlanhla enkulu kunomunye, okubahlukanisayo yizinga lengqondo abakhethe ukulihlakulela. Ngoba ekugcineni, okubhubhisayo noma okuphindaphindayo akukhona imali, amandla akugcinayo. Uma ukuqonda lokhu, konke kuyaguquka. Uyakuyeka ukujaha imiphumela bese uqala ukwakha ukudlidliza okukudonsela yona. Uyayeka ukufuna ingcebo bese uqala ukuba umuntu ophila esimweni sokuchijima. Futhi kuleli qophelo lapho umkhathi ukhothama khona enkolweni yakho nasekuvumelaneni kwakho. Ngoba lapho ukudlidliza kwakho nesifiso sakho kuba into eyodwa, akukho okungakuvimbela ukuba udale lokho okufisayo. Kulapho kuqala khona ukuchuma kwangempela, hayi kustatimende sakho sasebhange, kodwa engqondweni efunde ukudlidliza sengathi sekuvele ikufanele ukuthola konke. Kukhona okungakakushiswa iningi labantu, iqiniso langaphandle lakho liyisibuko esiqondile sendawo yakho engaphakathi. Imali oyitholayo, ubudlelwane obakhe, amathuba avelayo, konke lokho kumane kuyisibonakaliso esibonakalayo sesimo sakho sokwazi esingabonakali. Uma ukudideka, ukwesaba, nokungaqiniseki kuhlala ngaphakathi kuwe, umhlaba okuzungezile uzokuphindaphinda ngokuqondile lokho. Iqiniso lakho akukhona okwenzeka kuwe, yikho okukhipha emhlabeni. Futhi kuze kube yilapho uqonda leli qiniso, uzoqhubeka uzama ukushintsha indawo ngaphandle kokushintsha umlingiswa oyinhloko, wena uqobo. Kwangithatha iminyaka engenakubalwa ukuze ngifunde ukuthi akukho okushintshayo ngaphandle kuze kube kukhona okushintshayo ngaphakathi. Isikhathi eside ngangikholelwa ukuthi ushintsho lwendawo, lomsebenzi noma lomlingani kwakuyisixazululo. Nokho, ngaso sonke isikhathi lapho ngenza ushintsho olunjalo, ngangiphelela emaphethinini afanayo, nemiphumela eyayibonakala ihlukile kuphela. Kwakunjengokuzama ukudweba isibuko esiphukile, ngangikwazi ukukhetha imibala emisha, kodwa ukuphuka kwaqhubeka kubonisa mina ofanayo nangaphambili. Ingqondo yomuntu ifana nomshini wokubonisa, projector, idala izithombe zangaphakathi bese izibonisa endaweni ebonakalayo. Futhi lokho okubiza ngokuthi iqiniso kumane kuyifilimu ekhonjiswa esikrinini. Ukuzibona kwakho kuumbhalo waleyo filimu. Yiphuzu lokubhekisela elisungula ukuthi uzivumela ukuba uqhubeke kangakanani, ukuthi uzibona ukwazi kangakanani ukuthola lokho okukholelwa ukuthi ungakufeza. Wonke umuntu uphethe ukubonakaliswa kwengqondo yokuthi ungubani, futhi lesi sithombe sisebenza njengethermostat yempilo. Ngisho noma uphakamisa izinga lokushisa lekamelo, ithermostat izozilungisa ukuze ibuyele kusilungiselelo sayo esivamile. Yingakho abantu abaningi kangaka bethuthuka isikhathi esithile bese bebuyela lapho baqale khona. Abakalishintshi ithermostat? Abakakalishintshi isithombe abanaso ngabo? Ngike ngakubona lokhu kwenzeka kubantu abanqwabelanisa ingcebo ngobusuku obubodwa. Abagembuli, abaculi, osomabhizinisi. Abanye baze bathola izigidi zamadola, kodwa bambalwa abakwazi ukuzigcina. Incazelo ilula, umhlaba wangaphandle wakhula ngokushesha kunokuqwashisa kwabo kwangaphakathi. Ingqondo eyayijwayele ukusinda yayingazi ukuthi iphile kanjani ngokuchijima. Futhi ingqondo engaphansi kwethonya yasebenza ukuze ihlanganise konke, ibuyisele ukulingana kwemikhawulo. Yingakho iningi labawine ilotho libuyela esimweni sabo sokuqala eminyakeni embalwa. Abalahlekelwanga yizinsiza zezimali.
Bamane babuyela ephethinini langaphakathi elalibajwayele. Le ndlela inamandla kangangokuthi isebenza ngisho noma ungazi ngomthelela wayo. Uma kunoma yisiphi isici ukholwa ukuthi awunakho ukufaneleka okudingekayo, iqiniso lakho langaphandle lizoqhubeka likuqinisekisa lokho. Uma unamathela esimisweni sokuthi impumelelo ifuna ukuhlupheka, uzothola izindlela ezinzima ngisho nokunqoba. Ingqondo yakha izithombe ezisekela izinkolelo zakho. Futhi ulwazi oluthembisayo ukuthi njengoba uqala ukuhlela kabusha lezi zinkolelo, umkhathi usabela ngaso leso sikhathi. Kuvela izimpawu ezithambile. Kuvela abantu abahlukile. Amathuba ayengabonakali ngaphambili ayabonakala. Ngoba umkhathi awuphikisani nawe, uvele ubonisa lokho okukhiphayo. Ngikhumbula isikhathi lapho ngangihola kakhulu, nokho umuzwa wawukuthi kwakungeke kwanele. Kwakuhlala kukhona okungenza ngizizwe nginganele, sengathi impumelelo engangiyijabulela yayingeyesikhashana, inhlanhla edlulelayo eyayizophela. Kwakungaleso sikhathi lapho ngaqonda khona ukuthi inkinga yayingekho ezimweni zangaphandle, kodwa ekuqondeni kwami mina uqobo. Ngaphakathi ngangisazibona ngiyileyo nsizwa engenanjongo, ingenazo iziqu zemfundo, ingenayo injongo. Lowo mbono wangaphambilini wasebenza njengesithiyo sami esingabonakali. Futhi kuze kube yilapho ngisifaka esikhundleni, ngangizoqhubeka ngizicekela phansi ukuze ngihlale ezingeni lemizwa langaphambili. Lapho, ekugcineni, ngamukela inkolelo yokuthi ngangikwazi ukuguqula ngibe umuntu ovuseleleke ngokuphelele, izinto zaqala ukuhlangana ngendlela eyisimangaliso. Nokho, akukho mlingo kulokho. Kumane kuyinto yesayensi yengqondo. Zombili i-quantum physics ne-neuroscience sezivele zikhombisile ukuthi izinkolelo zakho zenza lokho okubonayo. I-cerebral cortex yakho inendlela yokuhlunga ebizwa ngokuthi isistimu yokuvuselela i-reticular, ebona okubalulekile ngokusekelwe ezinkolelweni zakho eziyisisekelo. Uma ukholelwa ukuthi imvelo ayilungile, ubuchopho bakho buhlaziya kuphela lokho okuqinisekisa lowo mbono. Uma ukholelwa ukuthi umhlaba ugcwele amathuba, uzokukhombisa ngokuqondile lokho. Isici esiguqukayo ekuphileni kwakho asisuki kulokho okuzungezile, kodwa kusuka ekutheni ingqondo yakho iqeqeshwe kanjani ukubona. Ngakho-ke, uma ufisa umphumela ongenakulinganiswa, ungacingi isimo esihlukile, thala imali ekuqondeni okusha kwakho. Zibuze, ngikholelwa ukuthi ngingubani? Ngizibona ngifanelekele ini ngempela? Le mibuzo iyaphazamisa, kodwa ibalulekile. Ngoba kuwukuba uqonde lokho okucabanga ngempela ngokuqondene nawe lapho ungakhetha khona okuhlukile. Ukuguqulwa kwesimo kuqala ngesikhathi esiqondile lapho unquma ukuzibona njengesidalwa esifanele zonke izifiso zakho. Futhi lolu akulona ushintsho olwenzeka ngokuphazima kweso. Luhambo. Uzoqaphela ukuphikiswa, ukungaqiniseki, ukubuyela emuva. Nokho, ngaso sonke isikhathi lapho uqinisekisa isimilo sakho esisanda kutholwa, sizoqina. Cabanga isikhashana ukuthi ukuphila kwakho kuyisibuko. Uma ufisa ukubona ubuso obubonakaliswayo bumoyizela, udinga ukumoyizela kuqala. Akusizi ukuncenga isibuko ukuba siguquke. Isibuko singumphumela kuphela. Okushintsha ukubonakala umthombo, futhi lowo mthombo uwena. Konke onakho okwamanje kukubonakaliswa kwesithombe osibambe ngaphakathi kwakho okujulile. Uma lokho kubonakaliswa kwehlisiwe, izithelo zakho zizobancane. Kodwa uma ukwandisa, uma uqala ukuzibona njengomuntu okwazi ukuzala, ukuchuma, ukunikela, khona-ke iqiniso ngeke libe nenye indlela ngaphandle kokuzivumelanisa. Futhi leli yiphuzu iningi labantu elidukelwa yilo, umkhathi awukuvuza ngenxa yomzamo womzimba, kodwa ngenxa yamandla engqondo owatshalayo kuzo zonke izenzo zakho. Ungazinikela umzamo ophindwe kabili kunomunye umuntu futhi usathole imali ephansi uma, ngaphakathi, ukholelwa ukuthi awukufanele okuningi. Umfutho wokudlidliza kwakho awukhohlisi. Uchaza ingqikithi yokuhlangenwe nakho kwakho. Uma nje uqhubeka uzibona njengomuntu ofanayo nakuqala, ikusasa lakho liyohlala liyisibuko sesikhathi esedlule. Uguquko lweqiniso lwenzeka lapho uzibhekisisa khona unqume ukuphakamisa izinga lakho langaphakathi.
Uma uyeka ukugxila ekutholeni okuningi bese uqala ukubuza uthi, ngingumuntu onjani okufanele ngibe nguye ukuze ngithole lokho engikufisayo? Lo ngumbuzo oguqula yonke into. Impumelelo akuyona nje inhloso oyifinyelelayo, isimo sokuba khona osifaka ngaphakathi. Futhi uma ubuyena bakho obusha buhambisana nendlela ozibona ngayo oyakhayo, indalo ayinanketho ngaphandle kokulandela. Ngokuyinhloko ungumakhi wesipiliyoni sakho. Uhlanganisa umdali nokudalwayo, umdwebi nodwangu. Lokho okubonayo manje phambi kwakho kumane kuyisibuko sesithombe sokugcina osikhethe ukusamukela. Uma ungawuthandi umsebenzi wobuciko, ungazami ukudiliza udwangu, shintsha idizayini. Lungisa indlela obona ngayo, shintsha amandla akho, futhi uchaze kabusha ukuqonda onakho ngawe. Ngoba lapho umbono wakho wangaphakathi wandeka, nomhlaba wonke uyandeka nawe. Kulapho-ke ubone ukuthi akudingekile neze ukuba ulwe ukuze unqobe, wawudinga nje ukubiza lokho oyikho ngempela. Ngakho ungayigodli lenhlakanipho. Cabanga ngomuntu omaziyo odinga ukuwezwa lamazwi manje, umuntu mhlawumbe obanjwe izindlela zokucabanga ezifanayo, ekholwa ukuthi akukho okuyoshintsha. Thumela le vidiyo kulowo muntu, ngoba isenzo esisodwa singayiguqula ngokuphelele indlela impilo ehamba ngayo. Ngiyabonga kakhulu ukuthi uhlale nami kuze kube yilesi sikhathi, ngokuzinika ithuba lokuchuma, lokucabanga, nokwandisa ulwazi lwakho. Qhubeka kulolu hambo kanye nami, ngoba kuvidiyo elandelayo, sizogxila kakhulu kulolu hambo loguquko lwangaphakathi. Ngizobe ngikulindele lapho.